Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kukhonya iANC eMpofana. Utusa imfundo wayengundunankulu. Kubungazwe olokuvikelwa kwezingane. Izindaba ze1KZN TV zifundelo siyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakuleka. Iqembu le-ANC likwazile ukugcina iward lalo okhethweni lokuchibiyela kumasipala eMpofana eMooi River. Lolu khetho liza ngemuva kokuthi wabe elikhansela kule ndawo wadlula emhlabeni. Amaqembu ezepolitiki ehlukene abelibheke ngabovu lolu khetho okubalwa ke kuwona iIFP kanjalo nelomkhonto wesizwe. Okhulumela iANC kwaZulu Natal ufanele Sibisi uthi bazobuyela emphakathini beyobonga bephinde bezwe nalapho bengenzanga kangcono khona. Inhlangano ye-ANC isijabule ngokuphinda ivotelwe kukhetho lokuchibiyela obelibanjwe izolo kumasipala eMpofana. Leli qembu belivele liphethe lewadi ngaphambilini. Sijabule kakhulu ke njengokhongolose ukuthi umphakathi wakithi uphinde wasinikeza imandate ukuthi siqhubeke silethe intuthuko kubona. Siyathembisa ke ukuthi ithuba leli esilithatha ngokukhulu ukuhlonipha nokuqonda ukuthi kubaluleke kanganani ukuthi intuthuko yiye kubantu. Ngakho ke ithuba esilithathela phezulu esiqinisekisayo ngalo ukuthi uComrade uMabhengu okuyena onqobe ukhetho njengo ward councillor umuntu vele osebenza nomphakathi nosebenzela umphakathi okusho ukuthi uqonda ngokuphelele ukubaleka kokuthi sikwazi ukuhambisa intuthuko phakathi kwabantu. Kodwa neinhlaka ke zikakhongolose zonke kusuka ebranchini kuya phezulu zizimisele ngokuphelele ukuthi ziqinisekise ukuthi lapho singenzi kahle khona siqinisekise ukuthi siyawalungisa lawo maphutha intuthuko ifike kubantu ifike ngokusheshsha. Le wadi isibe namakhansela amathathu kusuka kukhetho lohulumeni basekhaya ngo2021 kanti ikhansela lokuqala lasula esikhundleni lalivela kuyona iANC kwathi elandela lelo lalo leANC lashona ngonyaka wedlule njengoba sekuvotelwe lena lesithathu izolo. Isikhathi esinzima kakhulu ukuthi lokhu siya nje kukhetho lokuchibiyela njalo kodwa ke esikubongayo ukuthi ukhansela osadlula emhlabeni akadlulanga ngesandla somuntu. Lokho siyakubonga. Siyafisa nje ukuthi alale ngokuthula aduduzeke nomndeni ududuzeke ukuthi egcineni kwakho konke uthema ephumula yena kodwa kwaphinde kwaqhubeka ukuthi inhlangano yabantu kube yona eqhubeka ithathe le ward. Sithi ukhetho obelunzima lolu ngoba belunesasasa elikhulu nakwamanye amaqembu ezepolitiki. Kodwa kuthina njenge-ANC kusifundisile ukuthi uma sisebenza ngokuthembeka kubantu, uma sisebenza ngokuyinikela kubantu, kulula ukuthi ithemba kubantu liphinde libuye kwi-ANC. uSibisi uthi bazobuyela emphakathini ukuyolalela izikhalo. U-ANC uzobuyela khona ukuyolalela kabanzi imfuno zabantu nezinto abayikhulumayo abantu esingazibukeli phansi. Njengoba sisikhiphile nje statement siyaqinisekisa ukuthi uma kukhona okungenzekile kahle ukhongolose uyothatha inqumo futhi inqumo eziyobe zinqala. Inhlangano iIEC ithi izikhalazo ezitholile akuzona ezomthetho wezinketho. Nayo futhi leyo sithe mase siyibheka si-investigator sathola ukuthi izinto abayibalulayo izinto ezingakwazi ukulungiswa iCommission yokhetho ifuna ukuthi ke iye emaphoyiseni nakhona futhi uphendulileke uPO umphathi weprovince wayitshela iMK ukuthi ayenze njani njengoba inalezi insolo. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMpofana. Loyo oke waba nguNdunankulu esifundazwe uDokotela Nomusa Dube-Ncube uthi kuba sezikhundleni ezahlukahlukene kuhulumeni yikhona okumenze wagqugquzeleka ukuthi aqhubeke nokufunda ngoba kunezinqumo ezidinga ukwenziwa ngobuqotho bokuqonda kahle ukusebenza kahulumeni. uDube-Ncube usho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba eThekwini. uDr Dube-Ncube uthi waqala ukugogoda ngonyaka wango2013 ethola imasters yakhe. Uthi ungabuyeli kwakhe eShamthetho ngonyaka odlule emva kokhetho kumvulela ithuba lokuthi aqhubeke nezimfundo zakhe. Ngithi ngo2018 ngaregister for iPhD, that's 2018. Njengoba ngize ngayiqeda ngo2025. So ithatha isikhathi eside kakhulu ngenxa yomsebenzi ke kusho ukuthi
bengilokhu ngiyenza ngibeka ngenxa yomsebenzi ebenginawo. Kwathi ngonyaka odlule ngesikhathi sokhetho ngingabuyelanga eParliament ngase ngithola isikhathi ke sokuthi ngibe sengikwazi ukuthi ngiqedele ke umsebenzi wesikole, ngakwazi ke ukuthi ngiphushe ke ngize ngiqede ngaqeda ngoDisemba ngonyaka odlule. Uthi ukufunda kwakhe ube nentshisekelo ukuthi aqonde kahle ngokusebenza kahulumeni okufaka phakathi nezinhlelo zokuhambisa intuthuko kubantu kanjalo nezabelo mali. uDr Ncube uyachaza. Uthola ukuthi uma ngabe silapha kuhulumeni kwakhiwa uhlahlo mali, kwenziwa inhlolovo, kwenziwa izinto eziningi, kwenziwa ama proposals, sithola into ekuthiwa ama submissions. Uthola ukuthi izinto eziningi mhlambe kwakhiwa uhlahlo mali, kwakhiwa iproject ethile, kufakwa imali kwi-project ethile. Uthola ukuthi leyo mali efakwe ku-project ethile after mhlambe unyaka nomnyaka emibili iproject ethile ayisaqhubeki. Project ethile seyiwile. Uthola ukuthi ingoba ukuthi akubanga khona ucwaningo olunzulu ukuthi le project le ngempela ingakwazi yini ukuthi ichume. Ayibanga khona i-research yokuthi ngempela le project isikhona yini isidingo sokuthi ime kanje, noma kukhona yini mhlambe izinto esifanele zingene, noma ingakanani imali efanele ingene kule project ukuze le project ihambe isikhathi eside, ingakanani abantu ekufanele bangene kule project ukuze le project ihambe isikhathi eside. So izinto ezinjengalezo ukwazi ukuzenza uma ngabe unayo lento ethiwa theory, uma ngabe ungakwazi ukuba nale research background yokuthi uma ngabe senza uhlahlo mali, uma ngabe kwakhiwa ama project plans, ukwazi ukuthi zonke lezi zinto uzithathe zibe ingxenye yamaplani uma ngabe sisebenza lapha kuhulumeni. uDube Ncube uyilungu le-Provincial Tax Team ku-ANC kulesi sifundazwe. Kudeba Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Izibalo zakamumva ziveza ukuthi iningi lothisha lilahlwa amacala okulala nabafundi nokuyinto ephambene nomthetho wakuleli. Njalo ke ngonyaka kuleli iviki kuyaye kubungazwe iviki lokuvikelwa kwabantwana. Inhlangano engenzi inzuzo isiyathuthuka ihambele esikoleni samabanga aphezulu ilizwi secondary esisemandlazini ukuyokhumbuza abafundi ngokumele bekwenze uma bezithola behlukumezekile. Isigungu sabasebenzi eminyangweni wezemfundo Education Labour Relations sithi sikhathazekile ngokwenyuka kwesibalo sothisha abalahlwa ngamacala okunukubeza ngokucansi abafundi. Kuzokhumbuleka ukuthi leli viki kuyayibungazwe iviki lokuvikelwa kwabantwana. Inhlangano engenzi inzuzo isiyathuthuka ihambele esikoleni samabanga aphezulu ilizwi secondary. International Child Protection Week isibonile ukuthi kunesidingo ukuthi senze ama programs ehambele izikole, senze ama awareness ukugqugquzela nje izingane ezikoleni ukuthi enaze kubika ukuhlukumezeka ebhekana nakho. Into esisukumise kakhulu ama cases aphezulu kakhulu ezingane ezihlukunyezwa ezikoleni. Nanokuthi vele isiqubulo nje sithi kumele sibambisane ukuthi siqede udlame olubhekiswe ezinganeni. Ngingathi nje ukuthi shabalala nezingane esikoleni siyacela ukuthi bakuyeke lokho ngoba babulala ikusasa lezingane ikakhulukazi ngoba ingane iyasaba ukubika uma kwenzeka esikoleni ngoba isuke isaba ukuthi mhlawumbe uthisha uzoyifeyilisa. Abafundi bayaye bezithole behlukumezekile kwesinye isikhathi, yingakho leli viki likhuthaza intsha uba iphumele obala uma ihlukumezeka ingathuli. Ngifundile ukuthi if kukhona umuntu ohlukumezwayo osondelene naye uyabona ukuthi uyahlukunyezwa, ungathuli kodwa usho, uhambe epolice station usho kumahala, and if ubona ukuthi nawe uyahlukumezeka, kukhona abantu abakuhlukumeza mhlawumbe ekhaya uhleli kahle, uyasho uyafika uyasho kumahala epolice station ukuthi usho. Osonhlala kahle benza konke okusemandleni ukwamukela nokusiza abantwana abasuke bezithola behlukumezekile ongaba isesikoleni okanye emakhaya. Kulama days aqalile from 11 May to 11 June senza sure ukuthi sinikezela ngolwazi emphakathini, einganeni kakhulukazi ngoba yizo ehlukumezekayo.
ukuthi zithi zazi information zikwazi ukuyivikela zona ngoba ikakhulukazi enye into yenzeka emakhaya uthola mhlawumbe ubaba uhanjelwe umama usezobona ingane yakhe mhlawumbe endala sekuyiyona umuntu osezoqhubeka efeza idingo zakhe ezingalungile. Yes, zikhona igameko lapho othisha uthola mhlawumbe nabo bagcine babona mhlawumbe ama girlfriend nyana lana okanye ama boyfriend. Leyo nto leyo siyayikhuza ngoba uma buthisha umzali wesibili ingane emisuka ekhaya ize esikoleni sisuke sithembele kubona othisha ukuthi kube yibona abavikela izingane. Uthisha inhloko wesikole iLizwe Secondary ushayela ihlombe loluhlelo lokukhumbuza abafundi ngokumele bakwenze uma besithola behlukumezekile kanti uphinde wakhuza nesihlava sothisha balala nabafundi ngoba lokho kungabenza balahlekelwe na umsebenzi. Akabe vocal ethi angithanda ukudlalisana kanje uma ngenza kanjalo ngiyacabanga ukuthi ngaba khona okunye kuningi kokhona njengoba kubikakala ukuthi ikhathi isiningi thina bothisha ingane eziningi phuma isitex ukuthi othisha abaningi bakhulelisa izingane zesikole noma balala nezingane zesikole nakho konke lokho siyakhuza ukuthi uma kungukuthi ke kuyenzeka sikhuza ngendlela. Amaphoyisa abezenhlala kahle kanjalo nabasuka eminyangweni wezokuphepha bebeyingxenye loluhlelo lokukhuluma nabafundi njengoba kubungazwa iviki lokuvikelwa kwabantwana. Ezindabeni zaKZN TV kubika uThabani Maphumulo eMandlanzini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifulo sangazo namhlanje. Kukhonya iANC eMpofana. Utusa imfundo wayengunduna nkulu. Kubungazwe olokuvikelwa kwezingane. Uzilungisele ibhuloho elihamba izimoto kanye nabahamba ngezinyawo umphakathi wasezingolweni kuward 36 ngaphansi kamasipala iRenkonyeni. Lo mphakathi uthi ubusukhathele ukulinda uhulumeni abakhelele ibhuloho njengoba ke lakhahlamezwa izikhukhula zangonyaka u2020 kanti ke kuze kube manje alilungiswa. Ilulungu lomphakathi uGoodness Mlambo uthi baningi abantu asebemukile kuleli ibhuloho kanti ke izingane zesikole beziphoqeleka ukungayi esikoleni uma umfula ugcwele kakhulu. Ngemuva kokudonsa kanzima besebenzisa ibhuloho elingaphephile insuku zonke, umphakathi wasezingolweni wakuward 36 ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni usuthatha isinqumo sokuzakhela leli bhuloho. Lo mphakathi uthi leli bhuloho lihlanganisa izigodi ezimbili kwaShali nakwaCele kanti uma kunezimvula ezinamandla umfula ungenisa izingane zesikole ziphoqeleka ukungayi esikoleni. Kanti bathi besebekhathele ukunxusa iziphathimandla bengazwakali bakhetha ukuzakhela. Sibe nenkinga kakhulu yaleli bridge kungaweleki sinabenza abagulayo abakhubazekile imoto zezempilo asikwazi ukuyithola ngisho iambulance mengabe sidinga ukuhambisa umenzi ongaphila ngisho nabakhulelwe sinenkinga khona akucaca ukuthi kuzoze kwenzeka inkinga ngenxa yalomgwaqo. Sibonile isikhathi sicelile kuhulumeni ukuthi sicela asilungisele sabheke isikhathi isihlobo lonke ilento umfula ile bridge leslephu sihambile sabheka isikhathi siside izingane zesikole zingafundi. Eqhuba uthi izingane zesikole beziweliswa kabuhlungu. Ingane ezifunda ema-high school ezifunda grade 12 azikwazi ukuwela bazalwane. Sabona ukuthi masithathe izinyathelo thina uhulumeni usifice ngendlela ngoba uyasethembisa uthi uyeza namanje sisawulindile ukuthi mawufike kodwa kube khona into esinyazisile njengabazali bezingane abafuna ukunqubekela phambili nezingane ukuthi esikoleni mazifunde ngoba ezinye zifunda ngala ezinye zifunda ngala manje nje ibridge beyisivalele konke. Uthi basalicela usizo ngoba lokho abakwakhile okwesikhashana. Sisacela usizo asikaqedi nalesilephu silinganisela ukuthi nje makuwela izimoto ukuba sikwazi ukuthi abangaphilanga abanye sebaluzwa ama-date okulanda amaphilisi ngala ngoba bayagula. Asikwazi ukubawelisa siyabeletha cabanga ubeletha umenzi omnyasa ubeletha ingane uyisesikoleni ongaphilanga okhulela ubeletha nengane yakhe ngoba kuxakekiwe bazalwane. Siyacela ukuthi uhulumeni makangenelele kona sizamile thina sizamela into ukuthi special ukuthi sisizakale kwalesi sikhathi siyazi ukuthi makungabe kuthwasa ihlobo zisazomuka lento esiyenzile ngoba kuseyisibambiso. Siyacela ukuthi aningenelele njengabaphathi. Isaguga
sithi sasinda ngokulambisa simuka kulomfula ube secela uhulumeni abakhele leli bloho. Amanzi abukhuni ngani zama khuna siyabonga ngoba umphakathi mawuvele ukhulume legama lokuthi masohlangana savele kahlangane wavele wakhola lomphemanyana siyacela uhulumeni asiza akasiphakamise. Esinye isaguga naso sithi besiwela kanzima kuleli bloho. Lapha kuhambeka sikwazi ukuhamba kunomgodi. Ngibonga kakhulu ngoba uhulumeni yena siyasho siyabhala siyathini kade kwaba nje. Ingane yamenye yamuka yabamba isiphunzi lapha ngakuleya ndaweni intwethe seyimukile yabamba ithi yathola impande lapha yabambele. Okhulumela umnyango wezokuthutha esifundazweni uNdaba Ezinhle Sibiya uthi bazolisukumela udaba lwalomphakathi njengoba umnyango umatasa nokulungisa imigwaqo namabloho alinyazwa izimvula ezinamandla. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisezingolweni. Inhlangano engenza inzuzo iLinzwa Foundation ithi ngemumva kokuthola ukunikelelwa ngoxhaso lezinsiza zabantu abakhubazekile kuzolekelela kakhulu ukuthi ihambe isiza ngobuningi abantu abakhubazekile emphakathini eyahlukahlukene. Le nhlangano yamkelelo luxhaso kwi-Rotary Club ithi ke izohambela abantu abakhubazekile abadinga kakhulu. Lezi insiza zahlukene zabantu abakhubazekile zizosatshalaliswa ke zinikezwe ke bonke abantu abakhubazekile abadingayo. Inhlangano iRotary Club ezinze Richards Bay kuyiyona eluleke isandla ngemuva kokubhalelwa ke iLinzwa Foundation. Ithi ibone ke kunesidingo sokuba ke ithembeke le nhlangano okuzoba yiyona ke edlulisela ke zonke lezi insiza kubantu ke abadingayo abakhubazekile. We got a donation of wheelchairs and crutches and walkers from an international foundation called Crutches for Africa. We met up with the Linzwa Foundation about a month ago. They came and talked to us about what they do in the community and that they need assistance. And today's whole, was to donate the Crutches for Africa goods that we got to them, because they can then give it out to the community where there is a need. So they see the need and we fill the need. Lezi insiza kubala kuzona isihlalo ezihamba ngamasondo ezinduku kanye nokunye zizoshintsha ke inqwaba yempilo yabantu abakhubazekile. We gave them all the goods that we got from the Crutches for Africa donation, which was about 7 wheelchairs, there's about 8 walkers, there's about almost 100 crutches, and then there's also one of these walkers with the wheels as well, that we gave them about 8 of that. So but it's an ongoing initiative. So if there's NGOs that's got a need, they need to communicate with us, they need to get to Rotary of Richards Bay, and we can assist them, and we can make sure that these products get to the people that actually needs them, and that's the main purpose of this initiative. Inhlangano engenza inzuzo iLinzwa Foundation okuyiyona ibiyamukela lolu xhaso ithi luzofezekisa ke lokho inhlangano ekumele ukusiza ke emphakathini. Sibonga kakhulu osukwini namhlanje in partnership with the Rotary Club ne Denmark ukuthi basilekelele ngama wheelchairs esizokwazi ukuthi nathi sihambe sofaka isandla kulabo abantu abawadingayo ama wheelchair. SiyiLinzwa Foundation we small organization edinga nathi sibe sidinga usizo stipendele kwabanye abantu ukuthi sikwazi ukusiza umphakathi. So okwenzakala namhlanje siyabonga kakhulu, sibonga naku social development nokuba foundation it's still working. It's because of them bayakwazi ukungenelela la ekumele befake khona usizo. Sikhona isidingo ngoba ukhanga ukuthi uyafika emaklinikhi kwamanye sinokusebenzisana nawo, ufike uthola ukuthi ogogo noma omkhulu bafike kanzima la, uthola ukuthi omunye ukuliwe kuze afike la, kanti kulokuba khona kwama wheelchairs ekuzobasiza kakhulu ukuthi ngisho kuthiwa ayikho transport ekhona kulelo gceke noma kulowo muzi ngaleso sikhathi bazokwazi ukuthi umuntu alekelele aphusheke afike kwazi umtholampilo seduze naye. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi Mthembu eRichards Bay. Inhlangano yabasuswa eyaziwa ngobizo CPA esempangeni enyakatho nelikaMthaniya ithi kubalekile ukuba ke kubekwe eqhulwini ezemfundo ikakhulukazi ezindaweni zasemakhaya. Isho ke lokhu njengoba ke ibiyamkela uxhaso lwezitulo kanjalo namatafula zabantwana enkulisa yasendundwane eBeat by Beat obelivela ke kwizivakashi zaphesheya kwezilwandle ebezivakashele esiqiwini iThulathula.
Lenkulisa inabantwana abangama-60 isendaweni yaseNdondwane. Inhlangano yabasuswa ubizo CPA ithi lolu xhaso lwezitulo namatafula zabantwana olunikelwe lenkulisa luyisibopho sokuqalisa isisekelo semfundo kule ndawo. Sibona ukuthi ifoundation yayo yonke into education, so if we invest emfundweni yeingane so kusho ukuthi sizoba nekusasa nesizukulwane esiphilayo sesizwe sakaCebekhulu. So ke ithulathula sisebenza kahle kakhulu nayo, abantu bakwaCebekhulu bayengxenye esiqinisa sethulathula. So ibona ke besitholela ama donors especially ngoba bona basebenza nabantu abasuke bevakashile, besitholela ama donors bese beyasho ukuthi kune donor efuna ukudonate ukuthi bese sina siya allocate ukuthi siletha kuphi. So ke into eyenza ukuthi si choose le crash ukuthi bese sivele sesisazi isimo sayo sokuthi abasenazi ihlalo zokuhlala, izingane sezilala ezipontshini ngisho ngabe isikhathi sokuhlala kodwa uthola sebesebenzisa izipontshi for ukuhlala, kanti futhi icrash eyimele eceleni engahlangene nento kaHulumeni. So ke izinto zokusebenza nezinsiza kuye kufanele beyitholele eceleni. Lolu xhaso belivela kwizivakashi ebeziqhamuka ke phesheya kwezilwandle ebezivakashela esiqiwini ke ethulathula. We got together the other night and decided that we needed to do something for your community with the money we had left over before we go home. You know, instead of changing the rand back to US dollars or Australian dollars, we thought it might be better used somehow in the community. So we spoke with our guide, Muzi, and he suggested that the preschool could do with some equipment for the children, specifically chairs and tables, posters, so that they can learn new words and from the pictures as well, and also writing equipment, crayons, pencils, books to work in and all that sort of thing. Ukuza kwethu lapha eprimary yakwaCebekhulu eNdondwane kuyenye indlela yokubuyisela ezithulathula phansi kwegama lika Francois. So Francois Mabile umama wethu wasethulathula okuyena osebenzisana namakhosi akule ndawo nabantu bomphakathi abakule ndawo. So lokho esikwenze namhlanje ukuthi ukubuyisela sikhombisa ukuthi sithulathula siyabonga ukuthi iCebekhulu noma onke amakhosi lawo 5 esakhele noyo ukuthi sinikele oyinikele ngomhlaba. Lenkulisa ithi ngalolu sizo luzohamba ibanga elide ukuze lenkulisa iqhubeke nokwenza umsebenzi wayo wokukhulisa abantwana kule ndawo. Bese sole ngalolu hlobo bese sizihlalisa phansi izingane sindlala impontshi andathi zivele sibadla sephansi ngoba intonti ingane kahlahle iningi bese ishoda amatafula nezitulo. Sibonge nje kakhulu into nje yenzeka ithi ngize ngamtshela ngathi mina cha uyasensa sisi ngendlela nje bese siyayibo sizokwenza njani, and nomphathe besho ukuthi makutholakala imali uzizo editulo nakho ke manje uhulumeni akayifaki imali emapheshi nje siswela since January. Ezindabeni ze1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eNdondwane. Ake sihlabene nale lenye ikhefu futhi siyabuya ke nezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kukhonya iANC eMpofana utusa imfundo wayengundunankulu kubungazwe olokuvikelwa kwezingane. Ake singene sijule ngosini ezomnotho. Irandi lakuleli u18.23 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u20.44 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u24.23 uma liqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,148.25 i-ounce, kuthuwelo ngahluziwe ube u$66.09 umphongolo. Ake sibheke ngosini ezemidlalo. Umkhakha wezemidlalo ukubazelwe yife elimnyama kudlula emhlabeni. Umdlalo ke wadlalela amabhokobhoko, iVodacom Bulls, iToyota Teachers kanye namanye amaqembu uCornell Hendricks. Lo mdlalo neminyaka engu37 ubudala udlule emhlabeni ngenxa yesifo senhliziyo.
uHendrix odabuka eWellington eduze naseKapa wafunda eBackview High School ngaphambi kokuthi angene embhoxweni okhokhelwayo edlalela iBorlando Cavaliers kusukela ngonyaka u2008 kuya ke u2012. Ngonyaka u2012 waqala ukudlalela iqembu lesizwe lombhoxo weSevens amaBlitzbok. Wanqoba ke nalo indondo yegolide kuma Commonwealth Games ngonyaka u2014. Ngawo ke lo nyaka wathatha iqembu laseFree State Cheetahs waphinde ke futhi wadlalela amabhokobhoko okokuqala ebhekeneke neWales ngoNhlangulana eKings Park Stadium. Ake sibhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa ebese kuphathele zona namhlanje uhlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.